Namhla sikhulume ngenyoka. Umuntu onenyoka ngumuntu lofuna indoda yakhe ihambe kahle fast kodwa angasacrifice ngomndeni wakhe, angasacrifice nange family yakhe. Ngoba umuntu onenyoka ngeke kwenteke kudzingeke ukuthi ngoba inyoka ifidwa ngaloku lekudlako. Ngeke uyifide ngemntwana wakho, ngeke inyoka uyifide uyabona ukuthi inyoka angeke ikunikete inkinga. Ungahlula ukuthi uthenga ubisi bese uyaceba, uyeke leyo nto, ithathe ubuye uhambe uyosebenza ekhaya. Thenene wangikhethela into engeke izihlanganise nabantwana bami. Wangitshela ukuthi no, mangithatha lesi sithwalo lesi angeke size sisebenze ngegazi. So makuhamba hamba isikhathi yashintsha indaba. Yathi sikhathele manje ukudla labantu abangaphandle. Isifuna mina uqobo lwami. Habe. Qale ngikhathazeke lapho. Kodwa manje futhi yisho ukuthi if ngingayenzi leyo nto konke enginakho kuzoshabalala. Kuzoshabalala, yeah. So nami sengijwayele lempilo engiyiphilayo. Bengeke ngisene ngilahle konke okukhona. Yize kwakunzima ukuthi ngivume but ngagcina ngivumile. Ngavuma kwenzeke njalo ilale nami. Inkinga ke manje ekulaleni kwami nayo ayisabafuna abanye abantu. Sure. Angazi noma isizwa mina kuphela. Sekuwuwe. Sekuyimina kuphela manje. Hayi mhlawumbe ngimnandi ngaleyo ndlela. Hayi futhi hayi uthi le nyosi inkosi impela anyakuvuma. Lokho ekuphindile. Hayi ngeke. Okay. Hayibo, ayigeke. Manje yonke lento yenzeka unabo ubudlelwano obubona noma awunabo umuntu wesilisa othandana naye ohlala naye ekhaya noma akekho vele. Akekho umuntu wesilisa ayimfuni umuntu wesilisa eduze kwami. Kakade yakwazi ube naye. Wayekhona kodwa kwakuyeminye yembandeko yokuthi uma ngimthatha akudingeki umuntu wesilisa ozoba khona. So nje yayidila nje nokuthi umuntu wesifazane ongena endlini hayi umuntu wesilisa. Ngokwemvelo wena uphila ngane ngaphela kuyazi ukuthi lento ufuna ihlahla lenziwe nje. Hawu nani yazi babukela iyenziwa lento yini manje ezathi imokhulu umuntu ebheda. Iyenziwa lento uphila kanjani? Yo. Hayi phela khona amathoyizi okudlala. Amen. Asiyavota. Asibelo dabeni sisibheke ukuthi ke ngesikhathi sekuwena ke yini ekulimaza kakhulu noma ekulimaza kakhulu uzofika ekutheni cha ake ngigonyuluke ngalolu daba osuyibona manje elimalayo kuwena kakhulu isiphi le impawu ezigqilaza kakhulu? Njengoba nje uke wachaza ukuthi as umuntu kuke kuhamba uyidinge lento le. So bengike ngibe nakho untshontsha. So mangitshontsha ngaphandle kwenzeka ukuthi ngakhulelwa. Ekhulelweni kwami saphuphuma isisu. Lokhu sekwenzeke kwaze kwayikathathu. Sure. Manje uyasola ukuthi ngiyabona ukuthi hayi impela akusi unnatural ukuphuphuma lo. Akusahlali lutho. Mangithi ngiyahamba ngiyochecka ngatholakala ukuthi no. Hayi ingoba kukhona lo soba. So manje lento isiyangikhubaza ngoba sengiyabona ukusho ukuthi mina ngisophinde ngibe nabantwana. And abantwana bengisafisa ukuba nabo. Yeah. Yabona. So manje ngeke. Yes.